Umqeqeshi we-Kaizer Chiefs uNasruddin Nab udalula ukuthi iqembu lizomlanda yini omunye wethimba labaqeqeshi ozovala isikhala sesekela lomqeqeshi uFernando da Cruz oselishiyile leli qembu. uNabu bekhuluma nabezindaba ngemuva kokuthi amakhosi enqobe ngo-2-1 iMorumo Gallants eToyota Stadium ngomgqibelo kokuvula iBetway Premiership. Njengoba bekulindelekile, uDa Cruz bengekho ebhentshini ngemuva kokuthi leli qembu liqinisekisa ukuthi uyahamba ngemuva kokuthi lezi zinkundla zaseSoweto zamukela isicelo sokuthi lo mqeqeshi waseFrance athathe isikhundla kwiMoroccan Football Federation. uKhalil Ben Yusuf njengamanje kusenguye yedwa umsizi womqeqeshi ngokusebenza ngaphansi kukaNabi, ebuza ukuthi kungenzeka yini aqoke ozongena ezicathulweni zikaDa Cruz. Lo mqeqeshi wakwaba ngumqeqeshi weYanga uveza ukuthi usazoyicubungula kahle le ndaba, ecabangela umsebenzi wakhe omqoka wokwakha kabusha iqembu. Wengeze ngokuthi bazoqala babheke isimo ukuze babone ukuthi sikhona yini isidingo sokuqoka komunye umuntu. u-Adazwan usanda kumantaniswa nokubuyela eqenjini lokuqala njengomsizi wesibili womqeqeshi uNabi. Nokho ekhuluma ngesikhathi kuxoxwa ne-947, umqondisi wezemidlalo kuChiefs uKaizer Motaung June uwachithile amahlebezi wathi uZwane uzohlala esikhundleni sakhe njengomqeqeshi ophezulu kwezokuthuthuka. Mayelana nomqeqeshi u-Adazwan, chabo, u-Adu ngumqeqeshi wethu omkhulu we-academy, ukhona ngasohlangothini lesikole. Ngicabanga ukuthi iproject kanye nohlelo abaluhlanganisile luqhubeka kahle. Alikho nhlobo iqiniso kwelokuthi uZwane uzokhuphukela eqenjini elikhulu.